usihlalo wamakhosi inkosi uShila kade imilapha phambili. Sikhuleke kakhulu emakhosini asedlunkulu akhona phakathi kwethu. Inkosi uSithole iphini likaSihlalo, amakhosi asesigungwini esiphezulu, inkosi uMlife Mrena emele amakhosi ku-National House of Traditional and Cultural Leaders, inkosi uSili, inkosi yakwaNokweja labezitha, inkosi uBhengu, inkosi uMajozi, inkosi uMchunu, inkosi yakwaNdebele, inkosi uGumede, inkosi uEzwane, inkosi uSesigumede, amakhosi angamalunga esigungu esiphezulu, i-Executive Committee ye-Provincial House. Sikhuleke kakhulu emakhosini ayingxenye ye-Heritage Committee, inkosi u-SMC Dlamini, inkosi uZondi, inkosi uZwane, inkosi uZethu Sithole, inkosi uZubane, inkosi uKhumalo, nenkosi uShabalala, okuyikomiti elisingethe onke amagugu namaciko endlini yamakhosi. Sikhuleke kakhulu kwenhlalo amakhosi aqhamuka kuma-district okuwosihlalo bama-local house, inkosi uGumede, uSiqakatha eMkhanyakude, inkosi uMkhwanazi eMkhanyakude, inkosi uMadlala eMgungundlovu, inkosi uDlamini uThukela, inkosi uZungu eZululand, inkosi uPhisi Biyela eKingcetshwayo, inkosi uVishana eKingcetshwayo, inkosi uLaba usihlalo waseThekwini, inkosi uShangase eThekwini, inkosi uMakhanya eThekwini, inkosi uFodo eRigwala District, inkosi uJozana eRigwala District, le eMzimkhulu, inkosi uMbhengu eLembeni, inkosi uMathotsi iLembe District, inkosi uNgcobo Ugu District. Amakhosi ngiwabalula ngamanye ngamunye ukuze sibone ukuhlonipheka kwalomsebenzi wala namhlanje. Ngibingelele kakhulu umsunguli wengoma kazwelonke uMnumzane uMcinela Gwazela nekomiti lonke elihlela lomsebenzi oncomeka kangaka. Ngibabesilo abantwana basedlunkulu, ngibabonile abantwana bakhona phakathi kwethu bakwaKhetha, ngibonile umntwana inkosi yakwaNgenetsheni, ngababona abantwana bakwaKhangela, ngababona abantwana bakaMahlobo. Ukuba khona kwabantwana basedlunkulu nabasegazini ngibabonile kuletha isithunzi kulo msebenzi wenu Gwazela esiyiqhenyayo ngawo, i-4th annual ingoma kazwelonke. Inhloko yomnyango uDr. Joy Krishnan okhulumile phakathi kwethu, uMr. Ndoda Biyela uDDG wakwa-Traditional Affairs, onke amaciko akhona asekhulumile, bonke abaqoshelile indaba, umhleli welanga, nabo bonke abaqhamuka ku-media, iy'khulu zonke zikahulumeni ey'khona nani bafowethu
imenywa ey'tavile sanibonani. Namhlanje akusilo usuku lwey'nkulumo. Ngakho-ke ngizothi nje qaphu kancane manje lokhu ngezwa laba basekhaya bethi hey uLundi vele. Ngakho-ke ukubeka nami ngabe sekukusasa ngoba kulolu ukukhuluma kodwa ukwenza kukhulu. Ngakho-ke kuhle lokho ukubona umoya wobumbano ungoma kaZwelonke. Ngithe-ke makhosi ngicela ukuthi inhloko yomnyango uDr. Krishnan abe khona ngoba uma uke wafaka ihlombe entweni ezofukula into yakithi njengozulu kuba nombuzo. Kodwa makuyobhiyozwa lapha ko-3 July ayikho imbuzo. Wonke umuntu ufake ihlombe afake ihlombe. Kodwa uma kukhona into ezokhangisa isintu sakithi kuba nembuzo. Uthi ingoma kaZwelonke yami yona leyo. Ngakho-ke ngithanda ukubonga u-HOD uDr. Krishnan ngoba kuthe isingena imibuzo wakwazi ukuyiphendula ukuthi isekwe nje ingoma isiza ngani. Ngoba khona nabanye ababhalile ukuthi hawu njengoba kulokhu kuhlonishwa amakhosi bebhalela yena uDr. Krishnan bethi usibuzele emiseni ukuthi njengoba lokhu kuhlonishwa amakhosi nje kangaka yini yona i-job description yalawo makhosi. Ngakho-ke ngithanda ukubonga HOD ukuthi ube nesibindi for your courage in always standing up for the institution of Amakhosi, in spite of all the challenges and the attacks that are directed at Kota and directed at you, but which are meant for me, but where you take the hit on my behalf. Sikhuleka kakhulu sikhahlela inkosini ekhona phakathi kwethu eqhamuka le-Eastern Cape esethuliwe ngoba ungqongqoshe waKhotha e-Eastern Cape uhlonishwa uZolile Williams wayeselibhalile lolu suku. Wasekuvela-ke umshophi lovele e-Eastern Cape ikakhulukazi Mthatha. Kodwa ingoma kaZwelonke ngoba isidonse zonke izifundazwe manje sizoba ingxenye yayo. Engishayile ihlombe kakhulu ukuthi uze usuke amakhosi kuzo zonke izifundazwe ezobungaza nomsebenzi. Umsebenzi wami omkhulu namhlanje ukuzoncoma umbono wabahleli bomcimbi ngoba namhlanje kunamakhosi azohlonishwa negalelo lawo eqhuquzeleni ingoma kuhlonishwe namakhosi. Nizelela umsebenzi ukuze sikwazi ukuyophumula ibone inkandla kusasa ukuthi lolu lokho ekhuluma ngayo iy'nhlobo njani. Ngakho-ke ngifisa ukushayela ihlombe umbono wabahleli ukuthi bethathele igxathu namhlanje ukuhlonipha amakhosi azohlonishwa. Ngizochaza futhi nezizathu. Ngesonto elidlule besilapha eSpire Casino namakhosi kwethulwa umdlalo kamabonakude Shaka Ilembe ngoLwesihlanu. Ngoba uma uvula i-TV ziningi izinto ey'bulala isizwe ey'lapha ku-TV. Ngakho-ke ukufika kwalo mdlalo uShaka Ilembe uzosifundisa ngomlando ojulile kaZulu.
nokunotha umlando wethu yinto thina njengokhotha esishayela izandla ukuthi uma uTV kunganda izinto ezibakhayo abantu abasha, kungandi izinto ezibulala isizwe. Ngakho-ke ngoba besinaye uMnumzane uMcineka ngesonto elidlule nabahleli beshaka ilele, sase sibaphothozela ngengoma kaZwelonke, bazobele khona kusasa laba abadlali beshaka ilele, laba be-TV u-channel 161 bangabosisi, ngoba bafisa ukubona ukuthi bangabambisana kanjani ukuze ingoma kaZwelonke ingagcini kithi kodwa igcine isibukwa yiSouth Africa yonke umsebenzi ewenzayo omuhle. Ngakho-ke sikushayela ihlombe ukuthi unyaka nonyaka sibona lo msebenzi udlondlobala. Kulula ukuqala into kodwa kulukhuni ukuthi uphinde unyaka nonyaka lokhu uyivuselela ikhula. Ngakho-ke sibona thina ingoma kaZwelonke ikhula unyaka nonyaka. Phakathi kwethu lapha kukhona o-advocate unyaka nonyaka abayingxenye yengoma kaZwelonke. Kukhona abantu abaqhamuka kuyo yonke imikhakha, okusho ukuthi ngamanye amazwi ingoma kaZwelonke ikwazi ukuhlanganisa isizwe, ihlanganise abantu ngenjongo enhle yokwakha. Ngithokoza kakhulu-ke makhosi aseNdlunkulu ukuba amakhosi ezobusisa lo msebenzi wengoma kaZwelonke esiwuqala namhlanje ngeGaladina, ngoba lo msebenzi kahle kahle abanikazi bawo amakhosi. Ngithi-ke njengomnyango kwaKhotha kungukufezeka kwephupho ukuba nxa kungazwa ingoma kaZwelonke unyaka wesine bese amakhosi ebakhona ukuzoyibusisa. Kukaningi kungazwa amaciko emkhakheni eyehlukene, bayabizwa bahlanganyele ey'ndaweni ey'phezulu, abanye baze babizelwe ngisho kwamanye amazwe. Kepha uma kuza engomeni bekuyinto nje ebukelwa phansi njengoba sebeshilo abakhulu bengaphambi kwami. Ngengabalula ukuthi ngisho kukelwa amaciko azonandisa emcimbini, iqembu lengoma yekubese ngathi abantu nje okumele banandise mahhala ngaphandle kwenkokhelo. Kubizwe okhuzane, kubizwe okholimithi, bagide stage bese ayike ukhona-ke nengoma-ke singafikele nengoma. Ngakho-ke ngokwenza imicimbi efana njengalena, abahleli bengoma kaZwelonke bathuthukisa izinga lengoma ukuthi nalo kube amaciko akhokhelwayo kule micimbi esuke ikhona ethe chithisa iZwelonke. Ngakho-ke njengoba kukhona amakhosi sifisa ukuzobungaza ingoma sini ukuhlonipheka kanye nabantu abayigidayo. Njengoba kusasa sivivela ukuya lapha ePeople's Park lapho ziyobe zishayelana khona inkundla, onke amaqembu sibona ubuhle bengoma. Makhosi aseNdlunkulu njengomnyango kuyasithokozisa ukuzohlangana kule Galadina lapho sizobungaza khona abadidiyeli kanye namagoso okuyiwona abashayela lenqola. Kusasa bathi abahleli balomcimbi
kuzobe qhathwe amaqembu angaphezu kwama80 azobe edlala imlala nengoma. Njengomnyango wakwaCOTA kungokuqala ukuba sixhase lo mcimbi njengoba wona sekuwunyaka wesine wabakhona. Okusijabulisa kakhulu ukuthi wonke amaqembu azoba ingxenye yalo mcimbi kusasa. Wonke lamaqembu aphuma ey'ndaweni zamakhosi. Ngiyafisa ukuthi ngicacise ukuthi ingoma isasele kubanikazi bayo. Okwethu njengohulumeni ukuthi sifake ihlombe sithuthukise into okungeyamakhosi akithi. Sidlulisa-ke okukhulu ukubonga nasey'nduleni esaziyo ukuthi zibamba iqhaza elikhulu emcimbini enjengalena nejwayele ukuhlanganisa izizwe ney'godi ezahlukene. Ngidlulisa okukhulu ukubonga futhi kumagosa adela isikhathi sawo ehlanganisa intsha yakithi ukuba izosina ingoma. Ngoba le ngoma yenzeka nenyanga yabantu abasha. Okuhle kakhulu ngengoma ukuthi iyamqoqa umuntu. Inemfundiso, iphinde ifundise uqotho. Amagosa angifakazela ukuthi uma ungakwazi ukuhlonipha isikhathi, ukuziphatha nokuthi uzibophezele, angeke wakwazi ukugida ingoma. Intsha yakithi engene ey'dakamizweni kunesihlava esibi sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane ney'ngane baze babulawe. Zonke lezi zinto singayigwema uma iy'nsizwa sizoyiqoqa ngengoma. Ngoba bonke abantu abagida ingoma amandla ayaphela lapha engomeni. Asikho isikhathi namandla sokuyoshaya umuntu wesifazane. Uma usengomeni ufundisa ukuyiphatha njengensizwa, ukuthi umuntu wesifazane uyahlonishwa, uyavikelwa, ingane iyavikelwa, iyigugu, akusiyo into yokunukubezo. Njengoba sibona nje iy'ntombi zomhlanga yiy'mbali zesizwe evusa kithi ugqozi ukuthi kusasa lethu njengesizwe sakwaZulu ikusasa lethu liqhakazile. Ngakho-ke siyazi ukuthi ngisho abahlala emahostela kude namakhaya ngenxa yomsebenzi nakhona bayaqhubeka ngokuhlangana bayilolonge baqoqwe yiyo ingoma. Lokhu kuhle futhi kuphinde kukhuthaze umoya wokuzwana ey'nsizweni naphakathi kwey'ntokazi. Sibonga kakhulu ukuthi umkhandlu waseThekwini oholwa ukuhlonishwa umeya uNonkosi ukhansela uXaba bakwazi ukuba ingxenye ngokufaka ihlombe kule ngoma nokuthi bazivulele indawo kusasa ukuthi bonke abantu beqhamuka esifundazweni sonke bazizwe besekhaya lapha eThekwini. Ngoba ukuba nomcimbi omkhulu kangaka ngeke waba impumelelo uma umkhandlu waseThekwini ungayibophezele ukuthi ube yingxenye. Ngiyafisa ukuthi sishayele umeya waseThekwini izandla. Okwenza-ke thina njengomnyango wakwaCOTA siyibophezele ukuba sixhase lo mcimbi ukuthi uhlose kakhulu, uthinta kakhulu abantu abasha. Manje-ke abantu abasha basenhlizweni yethu ngoba siyabona ikusasa labantu abasha lifiphala
usuku nosuku. Thina nje esikhule ama-cellphone engakabi bikho, wawungalokhu uthumela i-WhatsApp, wawubhala incwadi. Uyibhala incwadi uthumele entombini yakwaMpungose, ifunde, ifake ipeni elibomvu, ithi qala phansi. Okwasifundisa ukuthi siwacwecwe amazwi uma usuke ukhulule.